Sanibonani ngiyanibingelela senguye 4Giyane lo mfowethu senginibingelela sengiyaqwashisa noma ngizama ukufundisa abantu ngalento yedlozi ukuthi omunye umuntu uyayithatha njengento engekho noma emlulazayo mangabe engena kuyona. Cha, kulento yokuthwasa kwakukhona kuqala namanje kusekhona, kodwa engifuna ukuthi sikulungise namhlanje ukuthi uma ngabe ungena edlozini kunenqubo mgomo yakhona yokuthi uma ungena uzodla inkamba, akuhlukane phela ukuthi uzothwasa noma uzodla inkamba ukudambisa labantu abakuwe ngoba sebayakuhlukumeza, sebakulimaza egazini ngoba idlozi malingena kumuntu liyalimaza igazi lilihlukumeza ugcina baze bakukhombe ngekhanda abanye bakhulume lokho nalokho abathi hayi ngoba nimbona nje usowukuthi. Cha, akuhambi kanjalo. Ngifuna ukunitshela ukuthi namanje lento yedlozi sekhona njengoba ikhona nje isasebenza kuphela ukuthi engifisa kithi thina bogobela noma thina esikhanda izingane zethu ngoba abantu abethu uma ingene isuke kumuntu anakho wedlozi, mzame phela ukuthi uqale umlapha ukufa emzimbeni bese uyamthwasisa. Idlozi mangabe ulithwasisa ilona elikhuluma kumuntu wakho uma evuka nezibonakaliso ekuchazela ukuthi hayi namhlanje ngiphupha umkhulu ethi kimi, kufuna ulandele yena ngoba wena ngeke ulithwasisa ithwasa lakho, kodwa abantu bakubo abangene kuye abazomthwasisa bamtshele atshele ugobela enze imiyalelo ayitshelwa ubani ilabantu abangene enganeni yakho ngoba mayingene kuye isuke efana nengane yakho uyamthuma umenzise lokho bese uyamfundisa phela. Uyafundisa umuntu njoba siye sikhale kakhulu sithi ungathi uyinyanga kodwa unayo ugobela, uyisangoma kodwa unayo ubaba noma umama ophuma kuyena okukhulisile ngoba kuyadinga ukuthi sibuye sazi imuva lakho ukuthi uphumaphi wenzani. Manje abantu abaningi sokuvele kufika ingane nje iphuma esikoleni, ingane yesikole iyafunda afika igaxwe inkamba ayigaxwe ibovu isihlekwa yingane manje esikoleni. Cha, fike phela ulidambise afunda azasiqeda isikole ukuze bayiseqedile ke bese bayavuma ke labantu ukuthi sangahamba ke manje ukwenza umsebenzi wakhe ngoba bahleli kuya akabacelanga akababizanga bayihlalele ngoba babona ukuthi indlu yethu ugojwana lwethu lokuhlala lo sizohlala la bese siyabuya siye kulento yamanzi amnyama. Abantu abaningi bayakhala ngalento yamanzi amnyama. Lento yamanzi amnyama ikhona kodwa manje siyamosha thina bogobela ukuthi amanzi amnyama uthola uthaphehlwe aphehlwe ngesilwane ekhaya, mhlawumbe umuntu owathatha inzila, mhlawumbe umuntu owahlaba isilwane wathatha igazi waphehlela abantu amanzi amnyama. So manje sebabathe bayaphuma kuze kugcine kunukwe abathakathe egcekeni, kanti ilento okufanele siyenze njengogobela qala uyibuke kuqala ukuthi uma injena kufanele ngihlabe yini noma ngingahlaba, ngiqale ngigeza amanzi amnyama ngilethe idlozi ekhaya bese ngiyaqala ngifuna mase ukwenzile lokho bandanami ngifuna ningilalela. Mase nikwenzile lokho kufuna afike phela umkhulu noma ugogo noma ingane ke edlula ifikisha uthi hayi siyajabula singenile. Abantu abadala ke musubafaka ekhaya bayahlaliswa, musukuvele nje ulethe idlozi ekhaya ufika ulibeke kufuna ulikhande phela ukhanjanyana kade labantu sebakhulile bahamba funa behlisa intuli uba nembuzi yokubahlalisa nokuhamba la ekhaya besothi nansi indle enginakhele yona, hlalani lana nigade lo muzi ingane zenu zonke lezi nami uqobo ngengane yenu ningibonise la ukonakele khona. So abantu ke abafuna ukuthi balandele kahle imigomo yokuthi yini ukuthwasa noma yini ukuba nezingane egcekene ezize ezikhaliswa abantu bakubo zazowela kuwe njengobaba. Asikulungiseni ke lokho wezinyanga nonke niphelele, akekho ngimgxeka ngendlela enza ngayo kodwa ngithi angifundise ukuthi ukuze uzakhe izingane zakho ziphile zibonakala qala phela nawe uhambe kahle endleleni ukuze nazo zibone ukuthi uma senginamathwasa kufuna ngiliphathe kahle ithwasa yini ithwasa. Bese siyabuya ke sizala kulabantu laba kunabantu ababhidlikela imishado ngenxa yelwane, athi umuntu kuthiwa nginesilwane angazi lesilwane sengisigezile inyanga zo7 kodwa siphuma. Hayibo, lalelani nginitshele, yabona isilwane kuyenzeka isilwane kuba ukuthi wena
owahamba walanda into wafaka umakoti wakho phela ngokuthi ufuna ahlale ekhaya. Lento isiphenduka manje isiphenduka indoda kuye. Akufanele kube kanjalo. Vele nakuqala imizi beyakhiwa obaba. Ikhona nje kunezithembu kunani beyakhiwa imizi. Ibe phela nawe bese uyahlehla uyabuka ukuthi lento yamisenza kanje. Hayi kusho ukuthi ugiba lwami lo lengangilucuphile. Ake ngilulungise kanje ukuze lento ibuye ibe right. Uyabona? Mangabe unesithembu uyabona sebayaxabana omama la ekhaya. Funa nawe uyinuke ukuthi hawu base baxabana nabo mama balethwe yimi. Abakwazi ukuxabana mangabe wena uhamba kahle endleleni. Kufuna nawe ulungise izinto zakho ukuze zilunge. Sibuye. Ngifuna ningilalele kahle balaleli. Babukela line khona ningilalele. Sibuye sizela kulento yezigubu. Siyazakha igubhu. Siyazenza kodwa engifuna nikiyeke manje yiloko ukuthi nihambe nitshela abantu abangazi lutho ngobunyanga kwakunemfihle ebunyangeni nikhuluma ube isigwili hayi uma ungathola into ethile ngakwazi ukwenzela ukuthi ucebe ube isigwili akukhulunywa lokho akumuthi wakho musu wakhe lunika umuntu uma ngabe uqala emfuleni yomgeza uyahamba uyomgeza uyabuya umfaka ireza ngendlela asinayo kidrip thina la sinereza uyahamba uyabuya naye lapha uyamgcaba kahle ngento uyahamba lo muntu awumniki ngaleso sikhathi uqale lento wena njengogobela uyilalele mawilalela uyayibuka ebusuku ukuthi uma ifika kulomuntu iyoma kanjani ukuze ibe into ephilayo ngoba siyazenza impela into zomcebo kodwa sibuye siphazame thina singakwazi ukuyinika ilayini lokuthi uma isihamba ihambe kanje ukuze lo muntu imnikeze konke akufunayo. Ileyo nto engifuna kakhulu thina inyanga esakha izinto sizama ukuthi ngoba noma uba lapha abantu ngifuna ukuyilungisa lento ngiqwashisa abantu nani nihambayo niyenyangeni babukeli akusini nonke niyofika nilashwe nisinde ngisho esibhedlela uyafa umuntu efikile afa impela ingakho esibhedlela kunesibhedlela kunendawo yamakhaza eduze osohlulekile ukuphila ungena endaweni yamakhaza ngoba usehlulekile mase sibuyela kancane ngithi ukuphuma esihlokweni lithi iBhayibheli simele ukufa sinjengamanzi achithiwa ngaseyobutho so njoba sikhona siyazi ngisho eBhayibhelini kubhaliwe ukuthi umuntu ophilayo imihla yakhe emfishane igcwele uyaluza so angeke sikuvimba ukufa asikwazi ukuvimba ukuthi umuntu angafi kodwa siyakwazi ukwenza izaba ukuthi umuntu akaphile uma ngabe kusehlulile kunjalo. Ngifuna senzeni lokho nje silungise lento noma ngabe mhlawumbe umuntu uhanjele umuntu wakhe emsani phela ukuthi nithi 7 days kanti uxoshwe nguwe akaxoshwanga nguwe.